Whoa, bashana, wo bashana. Self-made millionaire, wo bashana, Destiny Logistics. Ibhosi yamaloli, wo bashana. Meets Maxwell Mlangeni, wo bashana. Istepora, wo bashana, ibhixixi, umacapuna kusale. Into ebhala ufope ngomhlaba, wo bashana, on top of the food chamber, wo bashana. Hey, wo bashana. UMaxwell ubashana bekuwumasaka naye egxekele ubashana. 2011 umfana waHereza wahlanganisa iloli ubashana. Ikhuluma nawe namhlanje ubashana usephushe umfana wazoba namaloli awu200 ubashana. Labasebenzi abawu300 ubashana. Oh ubashana ayisabi le inakho konke. Ebhadi nangesho ubashana kanti ukhona phambene nabo umfana ubashana. Oh ubashana uthe esempumalanga edepho yakhe ubashana. Theme ephuma ubashana kanti khona bamcuthele umshana. Kwathiwa hayi nangu impela. Umfana esastrola ebheke kwiFerrari ubashana umacekeceke brand new ubashana. Umzamo weItalian ubashana Italian car ubashana. Theme phakathi ubashana za qhamuka lezi imigulukudu emithathu ubashana ihlome ingovolo ubashana. Athe bye bye ubashana kwasho ukuthi zimncikile ubashana. Simbeka into encane ibhace ngobonda zimhlela imbashalala ubashana sahosha. Ayizambasa ubashana. Ayi sakuba isuka lezi zabhida komshana zashaya umthangala zaphela endaweni zimshiya zithi ufile ubashana. Oh ubashana basayicilonga inkunzi malanga lapha ezibhedlela. Isawuphosela umbalane ubashana. Ubashana sithi cha ndoda yamadoda Mlangeni. Hayi phephisa mfana uvuke mfana uzamela izingane. Kwenzakalani lapha emalolini ubashana? Ngiyabona ukuthi hayi ukukhula kwebhizinisi luku kudala ukuthi kube khona amanye amabhizinisi agxobeka amakhona Hayi kushubile ubashana ezweni akukho ukubambisana. Isaso sholonto ubashana. Hey lo. Go Plarum Thuka siphephisa ndoda yamadoda.